Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Wathi mina nginokuphupha ibhokisi lomngcwabo. Uma ukuthi umusha ngicela usifollowe uhambe usubscribe ku-YouTube. Ibhokisi lomngcwabo uma uliphupha kuhlukahlukene akusho into eyodwa. Uma uphupha ibhokisi lomngcwabo livaliwe, lokho kusuke kubika ukuthi kukhona okufihliwe kwakho ongakwazi. Ngamanye amazwi izinto zakho zivaliwe, njengoba ulivaliwe izinto zakho zivaliwe. Khona la kumele usukume ulungise khona. Ukuphupha ibhokisi lomngcwabo futhi okwesibili kuyabika isifo esizovela ekhaya okanye umuntu osondelene nawe noma isihlobo kubika isifo. Uma ukuthi nombuzo ngicela ubuze ku-comment, uphuthume ku-YouTube uhambe uyosubscribe, ucela inamba yami ngikunike uzosibuza njalo ku WhatsApp. Kodwa kubalulekile ukuthi abantu besubscribe nisale kahle.